sisizwe esingazi ukuthi sisukaphi sifana nokuthi sisizwe esingazi ukuthi siyaphi. Sanibonani babukele emakhaya igama lami uyanga kaCenga silana endaweni yokumaphumulo size kubaba uMadlala ongumbhali wencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Enginzele nakho ukuthi nje ngitshengise indawo la umdlalo kade udlalelwa kuyona ngintshengise nabadlali bayo ngitshengise nombhali wethu. Hawu uzoyibona wena incwadi ebimnandi. Ngizocela ukuthi ningilandele sibone indawo enhle kangaka nendawo esaphila isidala. Ngiyazi ukuthi nina nje senaphila isilungu kakhulu. Ngicela ningilandele sibone indawo kade kudlalelwa kuyona. Sanibonani babukele emakhaya usefikile uMadlamini usibakhulu umalandela ngokulandela inkomo zamadoda ujama kaSijadu ukugula amagwala inkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi. Namhlanje ke sizokhuluma ngamasiko enziwa Emvako Dwendwe kwisigaba sesikhombisa encwadini bayosiphika abangasekho. Angihambi ke ngedwa ngazi ukuthi ngihamba nomkhulu wami okuyena umbhali wencwadi bayosiphika abangasekho ubaba uthi Madlala. Sicela ubaba abingelele ababukeli. Cha nami ngiyakwemukela amadlamini noma ngazi ukuthi kuba khona kwakho lapho kuzongigqilaza ngemibuzo. Ngiyakwemukela bese ngimukela nababukeli. Ngikholwa ukuthi sizolokhu sicathulisana njalo nabo ngenhloso yokuhlenga lomkhumbi obhekene namagagasi anzima azonga uqinisa. Masikhuluma ngamasiko enziwe Emvako Dwendwe imaphi lawo masiko? Uma sikhuluma ngamasiko enziwa Emvako Dwendwe maningi kakhulu. Kodwa ke mhlambe ngizobala njena amanye ambalwa awo. Ukuqala njena umakoti kufanele ukuthi echelwe ngenyongo ngakusasa. Hlanganiso namadlozi alapha ekhaya. Bese buye ebelethiswa nengane ke futhi emhlane. Okufanele ukuthi ishaywe ikhalele emhlane wakhe leyo ngane. Ingane kusuke kuyamakoti umathweni akuthathwa noma yiphi ingane nje encane ngoba umakoti phela kuyenza kusuke ngakabi nayo igane. Kuthathwa noma yiphi ingane nje mhlawumbe kwezasekhaya. Ingane encane kube yona ozobelethiswa yona ke. Ishayo ukuze ikhalele emhlane wakhe. Kube khona ke nesiko lokumngenisa exhibeni. Kube khona isiko lokuthi naye kwazi ukudla inyama lapha ekhaya njengabo bonke abomndeni. Kube khona isiko lokuthi ekwazi ukudla amasi naye ngoba ngeke vele suke njena eyidlela amasi engakanikwa igunya lokuthi ewadle amasi. Kambalwa njena bengithi ake ngibale lawo ngokuqala. Amanye ke lokhubuza ke ngawo. Kulungile ke baba le nyongo leyo kuchelwa ngayo umakoti isuke iqhamuke ngephi yona? Siyokhumbula lapho ukuthi kule inkomo ikakhulukazi eyiphila zesikanje. Bakhona inkomo zokuqhoyisa umakoti. Bekhona inkomo kabalo. Le nyongo ke kuyiyona uqhoyisa okuyiyona ukuchelwa ngumakoti. Inyongo yale nkomo usuke eqhoyiswe ngayo. Isigubhu sale nyongo le achelwa ngayo suke senziwani mesecheliwe ngayo? Isigubhu saleyo nyongo siyaye sibe ngakumakotshana. Sifaka umakotshana. Uma secheliwe ngenyongo kumele kutholakale ingane encane yala ekhaya noma yakamakhelwane. Kaze ingane isizokwenzani ke manje? Izolokhuza ingane ibhiqwa ngalokhuza ingane ngomfuma amafutha. Ibisi yabelethwa ke emhlane. Bese ishawa ke. Khona ezolokhuza ezokhala. Beyincinzeke futhi. Umakoti uyohamba ke yena azayojika esangweni ihambe ithulisa. Sizwe kuthi umakoti ubuya belethiswa ingane ikhalele kuyena emhlane. Suke lenziwe lani lelo siko lelo? Enye inhloso phela yokugana kwamakoti ukuthi ezokwandisa umndeni wesibongo salapho suke ezoganela khona. Ngakho ke njengoba bembelethisa ingane njena
lapho basuke benzela ukuthi naye kwazi ukuthi ethole ingane uma eseganile ukuze kwande lo mndeni ozoganela kuona. Umakotshana ke yena uhamba nini ukuphindela kubo? Kanti thina izimpele sikamakoti sizohamba nini? Ngosuku lesine kuyaye kuhambe impelesi encane bese kuthi ke kamuva emva kwale incane bese kuhamba impelesi enkulu kamuva noma emva kwamasonto amabili bese kulandela ke impelesi enkulu isihambile le incane. Umakotshana lona angithi uma sikhuluma ngomakotshana sikhuluma ngempelesi kamakoti ozogana lapha ekhaya. Umakotshana ke yena kufanele ukuthi ehambe emva kwamasonto amabili. Oh, uhamba nayo le nyongo le othe ifako yena isigubhu lesisenyongo. Kufanele nasekhaya bese ebuye nombodo omncane bezoyishisa le nyongo lapha emzini okuganele khona lo osuke kade emphelezela ukuthi ezogana. Siphinde sakuzwa lana mkhulu ukhuluma ngosiko lokungenisa umakoti echubeni. Ungeniswa kanjani? Okokuqala nje kufanele ukuthi kuphiswe utshwala besizulu. Bese kuba khona nembuzi ke yokumngenisa exhibeni. Uma engeniswa exhibeni ke kude ukuthi eholo umamezala wakhe ngengalo eyongena naye exhibeni. Bese kuba khona ukhanjana ke lotshwala lapho luzothathwa liphuziswe ubaba wasekhaya. Bese kuye linikwa yena umakoti. Bese ke ebikwa ngembuzi ukuthi ngale mbuzi uyangeniswa exhibeni ukuthi naye ekhululeke epheke lapha exhibeni njengomakoti manje walapha ekhaya. Angazi noma ngimzwe kahleni ethi ukhamba linikeza umakoti. Ukhamba kusukela selibekiwe lapha. Lapha ngasensikeni. Kufanele ingane ilithathe inike ubaba ephuze bese buye enika nomakoti ukuthi naye eqhabuka ukukhulula ukuthi nawe usekhululekile lapha ekhaya. Ngokuthi mkhulu ushade umshado omhlophe wangalwenza uDwendwe. Manje lamasiko lawo enziwa emva koDwendwe yena lo makoti lo oshade umshado omhlophe uyakwazi ukuthi awenze noma kuyenze ukuthi akhaleleke lawo masiko lawo. Umshado omhlophe ngokujwayelekile ulumbaniswa nomshado wesilungu. Okusho ukuthi umshado lo osuke ungahambisani namasiko esintu. Ngakho kuma ushade umshado omhlophe kuyakhaleleka emva kwesikhathi ukuthi phela wena awufana nomuntu ongashadile lapha ekhaya awaziwa lapha ekhaya ngoba ushade umshado omhlophe awenziwanga onke lawo masiko nemigudu eyenziwayo ukubikela amadlozi ukuthi nanga umakoti usefikile memukeleni. Kubuye kukhaleleke ukuthi hayi lo muntu phela akasinile lapha ekhaya kusafanele ukuthi ebuye esine ethulwe kahle emadlozini. Manje nakulula ukuthi ethi amadlozi engakwazi nokuthi wake wangena lapha ekhaya bese kutholakala sekwenziwa onke lawo masiko ke manje aphathene nawo amadlozi. Angithi ngoba seningenzela isidiya senyamazana esivundisiwe sekufanele ngithumele ekhaya ngisho ukuthi ngiyeza ngizophuca. Yebo kunjalo umakoti kunjalo nje. Sizothakathile mkhulu ekhuluma nabasemzini ethi kumele athumele ukuthi uyeza uzophuca. Yini ukuphuca? Njengoba kuyaye kuphanjaniswe izinazi njena uma umuntu eyosina eya odwendweni. Lokho kusuke ukuhlanganisa imindeni yamadlozi omabili. Umndeni wedlozi lamabhuku omkhwenyana nedlozi lamabhuku amakoti. Ngakho kuyaye kube nesidingo sokuthi umakoti ebuyele ekhaya evakashele ekhaya. Amadlozi eyobonda hayi usekhona wahamba akafile usaphila ngakho ke nathi kusadinga ukuthi sibuye simnake. Bese bekubiza ukuthi ke
ukuyophuca lokho abanye bakubiza ukuthi ukuphinde umkhono kuyindlela yokuvakashela ekhaya nje kwamakoti ukuthi namadlozi embone emva emkhipheni usekhona usaphila kodwa usazobuye ebuyele emzini kodwa kuma sebemphuca-ke lapha ekhaya ukuphuca kusho ukugunda ukususa iy'nwele lezi ezingangenile enhlokweni uma efika laphana kufanele ukuthi bemkhiphele ngaphandle bese bekhipha ubuhlalo obumhlophe bokumthinta ekhanda bese bemphuca-ke lezo y'nwelana zakhe lezi ey'ngangenile enhlokweni kuba akufanele ukuthi kuze kwenyukele ey'nweleni ey'ngena ngaphakathi kwenhloko lokho sekungumshopho ukuthi kwenziwa lokho uma eshonelwe kwenyama. Umakoti mkhulu emva kodwendwe kumele aye nini kubo futhi kumele ahlale isikhathi esingakanani? Mhlawumbe okokuqala njena umakoti kusuke kungasadingeka ukuthi ehlale isikhathi eside phela kubo ngoba akuseyena owakubo sekungasemzini isikhathi eside sekufanele ukuthi esichithe emzini kodwa-ke mhlawumbe kuyaye kuye nangokuthi kamalungiselelo ame kanjani kukhona ukuthi omunye mhlawumbe vele khona nodadewabo uma eseshile ukuthi uyeza bamlungisela baqala mhlawumbe ukumfudumezela nokhanjana lotshwala bese azi ukuthi mhlawumbe uzohlala isontshwana lodwa ekhaya esabungazwa amadlozi kodwa-ke akufanele kuzodlule emasontweni amabili esekhaya. Umakoti-ke mesesuka emzini-ke eseya kube eseyokwenza lo siko lolu lokuphuca usuke ephelezelwa ubani lapho? Uma umakoti phela esebuyela emzini akufanele eqhamuke nje nehamba yedwa kufanele kube khona-ke omunye walapha emzini omphekezelayo ukukhombisa phela ukuthi ufike wemukeleka emzini kuyaye kube khona kuyaye kuthunyelwe ingane-ke kucelwe enye yezingane zamantombazane ukuthi zimphekezele efike sehamba nazo kubo. Esuke imphelezelile umakoti iyahlala imlinde noma ifike nje imshiye iphinde ibuyele kubo? Cha, ingane phela leyo iyimpelesi yakhe ifana nenduna yakhe kufanele ukuthi naye ihlale naye ngoba phela iphume naye ekhaya ngeke iphume naye ekhaya bisibuya yodwa kufanele ihlale imlinde njengoba bephume njena bobabili behamba bobabili emzini funeka bebuye futhi besahamba bobabili. Khulu la encwadini sithola ukuthi umakoti kumele angeniswe endlini engenhla aphinde angeniswe futhi ixhibeni. Ngabe lamasiko womabili ahluka kanjani? Uma sikhuluma ngeqhiba sikhuluma ngalokho enikubiza ngekhishi lapho okuphekelwa khona ilona-ke ixhiba lelo lasekhaya. Uma umakoti-ke ezongeniswa exhibeni kufanele ukuqala njena phela kufanele kube khona utshwala besiZulu aphuthi kufanele kube khona ukhamba ukuze kwazi ukubikwa yonke into iyabikwa kwabadala kufanele kube khona lelo khamba nembuzi yokumngenisa okubikwa ngayo ukuthi ungeniswa exhibeni namhlanje nomakoti ukuze kululeke kwazi ukuphekela umndeni lapho-ke umamezala wakhe umhola ngengalo njengomuntu ongalazi ixhiba lalapha ekhaya ukuthi likuphi ezomfaka khona exhibeni sekuyabikwa-ke uma eseqedileke umakoti useqala uyapheka-ke ngithi ungeniswa exhibeni nje ngoba vele ixhiba indawo okuphekwa kuyona uyena-ke usezopheka-ke manje ngebaphekela amantombazana lapha ekhaya bese ehlala laphana-ke emseleni embukeleka umakoti epheka esephekela wonke umndeni walapha ekhaya. Kanti-ke endlini engenhla indlu engenhla-ke ibaluleke kakhulu yona ngoba
ilapho okuthethelwa khona amadlozi. Kanti nakhona futhi ufanele ebe nayo phela imvume yokuthi engene kuyona umakoti. Ngoba lapho ongafanele engene khona kuselawini likababa walapha ekhaya. Uma eyongena khona-ke endlini engenhla kufanele kube khona-ke okuqala nje kudlulwa kuzo zonke lezi igaba, imbuzi, ukhamba lotshwala, konke kufanele kube khona ngoba imbuzi ayisali, kufanele ngaso sonke isikhathi kubikwa ngayo kwabaphansi. Lapho-ke kuyothatha ukhamba lotshwala besizulu kubekwe lapha ngezansi kwensika bese kungeniswa kumakoti endlini engenhla lapho. Ingane yalapha ekhaya siyothatha lolu khamba nangobaba uhlezi laphana umnumzana wekhaya ithathe lolu khamba inike umnumzana walapha ekhaya ukuthi eqhabule bese inika nawo umakoti ukuthi naye eqhabule. Engaqhabuli-ke usengasikaza nje lekhombisa ukuthi nawe uyafuna ukuthi emukeleke nayo yonke indlela lapha ekhaya. Kumele aqala ngeniswe echibeni kugcine indlu. Kungani-ke mkhulu umakoti elinda ukuthi azanikezwe imvume ukuthi adla amasi asemzini? Kumele ayolanda izinto zokudla amasi kubo, angadli ngalezi zala emzini. Iy'nkomo zasemzini okuyizona ey'khipha lawo amasi uyayihlonipha umakoti ngoba ingxenye yazo iyona eyamlobola. Ngakho kufanele ukuthi enikwe ilungelo lokuthi edle amasi azo lezo nkomo zasemzini. Cha, mayelana-ke nezitsha lezokufanele eyoyilanda kubo izinto zokudla amasi kuyindlela nje leyo yokuxhumanisa amadlozi nokukhombisa abakubo ukuthi usenikiwe ilungelo lokuthi edle amasi alezi nkomo ezamlobola. Usiko-ke mkhulu leli lokudlisa umakoti amasi lona libizwa ngani? Ngoba hayi sizwile ukuthi wonke amasiko anamagama. Hayi lubizwa njena ngasi isenzo leso sokudla amasi bese bethi indla amasi yakhe. Babukeli, ngathi miningi imigudu eyenziwayo emzini umakoti mengena khona. Mkhulu, siyabona ukuthi makuzongena umakoti emzini kuningi okamasiko okulandelwayo. Enyameni-ke umakoti ikhona yini imigudu elandelwayo ukuze ayidle inyama yasemzini? Kodwa madlamini wawungabuzi ngani kwabadala usuqinela mina ngiseyingane njena wabayekelana abadala baze bahamba ungabuzi kubona. Sasingekho nje. Okay, ake ngilokhuze-ke ngichaze nami-ke lokho engikwaziyo. Inyama ake ngithi njena uma sikhuluma ngamasiko enziwa emva kodwendwe. Ngibona ukuthi usukuqaphelile ukuthi konke kuhambisana nokuhamba lotshwala nembuzi okubikwa ngayo emsamo. Ngokunjalo-ke nasenyameni-ke nakhona kuyaye kubikwe kanjalo ukuhamba lotshwala bese kuba imbuzi okubikwa ngayo emsamo ukuthi umakoti njengamanje usenikwe ilungelo-ke lokuthi usengayimaya nencoso yalapha ekhaya. Kodwa-ke kuyenzeka-ke futhi izinto yivuthume uthola ukuthi abakalitholi lelo thuba lokuthi bemenzele. Kodwa nakho sekukhona umcimbi okufanele ukuthi uphuthume wona kuqala. Bese belishintsha-ke leli siko lembuzi bese bemsikisa idaka. Kuyini kona ukusika idaka? Idaka kukuthatha njena ubulongo esibayeni kubekwe ogqokweni. Ugqoko lelo edlela inyama? Yebo, bese kuthiwa akasikeke kube sanda usika inyama. Angahle? Ngeke phela ukusika njena elinganisa ukusika inyama. Lokho bese kumnika naye ilungelo
sengayi usefana nomuntu osesike inkomo yalapha ekhaya. ubulongo obumanzi noma obuqinile Hayi kufanele kube ubulongo nje phakathi nendawo. kungabi ilongo Okwazi ukusika njengesiko. Thina-ke sesiphuma kanjalo-ke nomkhulu okuyena umbhali wencwadi bayosiphika abangasekho. Sifunde okuningi mayelana nokungeniswa kukamakoti emzini. Sibonile ukuthi ziningi imbuzi eziphumayo zivumela ukuthi umakoti sengadla amasi, sengadla inyama. Kuningi nje ongathi-ke indlu kaZulu ingawalandela wonke lamasiko ukuze singaphumi emzileni. Isigaba esilandelayo-ke sizothola laphana kusigaba 8 la khona kukhulunywa ngokufa, amasiko akho, umnomzane, inkosi, ingane. Isona-ke esilandelayo. Siyathemba ukuthi nizosithokozela-ke naso. Siyabonga kakhulu mkhulu ukuthi ube nathi ungadinwa yithina selokhu nje sincelile embeleni ogwansile. Ngizocela ukuthi uvalelise ababukeli. Cha asibuye sibongelele ithuba abalaleli ukuthi sibe kanye nani. Kodwa ke engingakusho nje na kubalaleli ukuthi noma ngabe ke awukholelwe emasikweni ulwazi lubalekile ukuthi ube nalo ngamasiko. Ngoba kuyofika isikhathi lapho mhlambe izingane zikubona njengomuntu ongaba inqolobane yolwazi kuzona. Izingane ezifisa ukuthi ziwalandele amasiko kuyadingeka ukuthi zilithole zithole impendulo kuwena njengomuntu omdala. Ngoba uma kungenjalo bayokuphika abangasekho.